ngomhla ka-5 April 2022 ngathi uRamaphosa uzobuya athathe ihlaja lesibili. Ngasho futhi ngathi hayi ngoba ngimthanda, mina ngithanda iKZN mina, kodwa khona lento yaka-spiritual. Uma ngabe ngokwepower sekuthiwe kwenzeka ukuthi mase zinyuka sekukhulunywa ikomidi elijulile laka-spiritual, ngathi hayi abavile abantu abaningi. Uma sekuthathwa inqumo lomkhakha kwashiwe emazulwini kwathiwa kuzokwenzeka lokhu, isingadlala ipolitiki ngendlela yakhona ukuze bayiduduze abantu, kodwa kusuke sekunjalo nje. Yes, buka nje mina ngazenini ukuthi uRamaphosa uzobuyela. Mhla 5 April ngangi-announce leyonto, ngase ngivele singazi, and naye wayengakazi kwangakazi nokuthi kuyobanjani, ngase ngazi mina. Uyayibona izinto uma yihlele ukuthi sithatha isikhathi singakanani, from 5 sengiyazi mina, sengilinde nje impumela, and angifihli ngiyasho ngithi ngilinde impumela kuphela mina, kodwa sengiyazi okwenzakalani. From April abaningi sebebona manje ukuthi akwalithatha Ramaphosa, kudala ngabona. Yebo, mangabe ngiyibuka lento kaRamaphosa, ngiyibuka as early ngokuthi ngine-power, sengiyakwazi ukuthi ngibe vocal ukuthi okay kuzokwenza kanje. Ningizimu Afrika akuyona into encane ukuthi nibe nomuntu okwazi ukunitshela